Hey bo, sanibonani phela. Ingakho nje namhlanje sawubona bhuti. I1 bani? Wocabanga ukuthi koshaya lesikhathi usakhona? Ingakho namhlanje bafowethu. Ubuwazi ukuthi uyobukhona la ngalesikhathi. Ngisho mina into odlule kuyo ibikwenza uqualify ukuthi ngaba ukho lana ePeneza uhambe nathi. Oh, if it wasn't for the Lord who was on our side. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Baba siyabonga. Awu kodwa bafowethu singelibonge sonke na elihleli elikache Yesu. Jesus. Kahle kahle kwiEbeneza kuza banakho kuphela. Oh, Jesus. Kuza nabathi silethe uqobo uNkulunkulu. Ebeneza! Ebeneza! Usilondile. Kwase kwaba kalokhu. Siyabonga. Awukade simakade ukube wena bawungekho nathi. Hallelujah. Inkinga wena ukhonza ngangokwe bank account yakho. Jesus. Inkinga yakho ukhonza ngangokwe purse yakho. Uma ingahambi kahle akukhonzeki. My God. Ukhonza ngoba umotivatiwe ukuthi ake siye khona. Kodwa uma ungakhumbula ukuthi i1 November sele 2 months. Jesus. Suvalo 2025. Hallelujah. Bafowethu Jesus. bahamba emgwaqeni ohamba kuwo bafa. Kodwa wena ukhona. Bangena ezibhedlela bephethwe isifo esifanayo. Kodwa wena ukhona la. Ungalenza iphutha lokuthi usukhona kube ngathi awukho. Abanye abadlule izimene ezicaye ezidlule zakho. Jesus. Kodwa bathe ngcono ngifele khona. Ayikho ngempela into ongayibonga uphakamisa izandla kanye nathi. Oh, Jesus. Uthi Ebeneza. Kukhona abazali abaye emgwaqeni kwathiwa wazobona ukuthi akusuye nowakho lo. Wena abakhona noma behlupha bengalala ekhaya kodwa ungcwabanga umuntu. Abanye bathese kufuneka babhale bavele bagula. Sebefunda unyaka wonke. Kahleni bafowethu. Kanti sikuphi la? When you are still on your sober senses. Nemhlaba ungaqinisa nje kulesi sikhathi kusazobhalwa khona into inkosi engakwenza. Mhlawumbe izokukhumbulela khona lokho ukuthi kuneviki olisacrificeile waba khona la. Khona abanye baphuma ezibhedlela mama umngo bengayiphethe izingane kade bekhulela u9 months. Ngenzela mina ungakhonzi ngokwento oyibona manje. Bakhona abanye abalahlekelwe yikho konke. Kodwa bathi ngenxa yokuthi usasela umphefumulo. Ake ngiye lapha ya. Wena ukhathaza ukuthi awazi mawuphuma la uzodlana. Awazi ukuthi mawuphuma lana ntambama uma ubuya konje kuzokwenzakalana. Ukhona uNkulunkulu olungisa izimo. Asenzele umthandazo before ngishumayela. Kuvamisile ukuthi uthe umpostoli uLungi Emizolo umuntu uyakhohlwa. Ufuna senzele umthandazo ukuthi inkosi siyakhumbula. Khona into yakuyahlabelelwa Ntokozo Mbambo uthi when I remember what the Lord has done I will never go back anymore. Leyo nto ithi naseyintweni odlule kuze ezimbi ngeke uphinde ubuyele after Ebeneza. Uma besinga understand abangcwele ukuthi Ebeneza isho ukuthi ngokwe calendar yase Rouse. Ngokwe calendar yase Rouse.
noma bingabhekena ixolelane bafowethu siqala unyaka omusha noma ibigqobene along the way kodwa after Ebenezer Ebenezer awazi ukuwela usalimele kanjena awazi ukuwela ungakangifuni kanjena ushania hasalia Jesus. awazi ukuwela awazi ukuwela ukwazi noma ubusudecide ukuresign ungasayisubmit leyo ncwadi khona ngikhuluma nabo uyoba sengozini ubhaliswe umuntu incwadi aqhubeka sale wena lokho uthi mina ngikhutshwe ubani ngahlala ithandwa zami phansi uthi mina nje angisaye enkonzweni ngoba ubani wangilimaza ngephasika njengamanje angikwazi ukukhonza kahle ngoba ngalimala ngewomen's conference sikwi Ebenezer njengamanje usho ukuthi uready ukuvala ipage ngoba into engakulimaza ukuthi uma kubongwa ungakwazi ukubonga ngoba wena ubambe umama ubani okulimazile usisibani nje wake wangikhulumisa kabi wake wangikhulumisa kabi nje usisibani noma ubaba ubani wake wangangiaddressa kahle yingakho nje ngithe ngizokhonza one day kwi conference there is always a reason for not being available hayi ukuthi bekungafanele ube khona kodwa inkinga unesizathu bafowethu asike sithathele lezo izathu kule Ebenezer because uNkulunkulu when he is ready kule conference bafowethu sishunyayezwe ngendlela ethi mfundisi uChamane ya ngathi ungaqala kabusha ukhetha uJesu ngathi ungaqala kabusha ukhetha uJesu ngoba uvela ubona ukuthi wawubonani kimi inkosi kuba ngithande kangaka haleluya ngizokhuluma ngalento ethi kubambe akushilo kubamba akushilo kuthiwa meqalwa lonyaka kwathiwa it's a year of rebirth babumgo kunenkinga khona sikhohliwe ukuthi kwathiwani sikhohliwe mina ngiya understand indlela inde that is why njengamanje sikhohliwe ukuthi kwathiwa it's a year of rebirth futhi uma kusekiwa ngasekugcineni ngathi kuba nzima kakhulu angazi kuwe kodwa uma sekunyukelwa bafowethu mfundisi uChamane mase kunyukelwa kuba buhlungu kakhulu uyabona nje ukhona othi nje ngathi ngayihlalela ngibuke nje kuvunywa amen ngithulele nje ngilokhu ngithi ngoba yikho neamen ayikho nehaleluya angithi uNkulunkulu uyenze yaba yitrick lento ukuthi asimkhonzi ngoba kuhamba kahle sikumkhonza noma kungahambi kahle sithandwa zami simkhonza noma kungahambi kahle ukuze kube khona abantu abafakazayo ukuthi wake wama noma kungahambi kahle sibonga ukuthi ukhonze kwaze kwaba manje asazi ukuthi udlulephi kodwa sisho nawe ukuthi Ebenezer kungenzeka ukuthi ulana nje kodwa awukhumbuli nokuthi konje qala iviki kuthiweni kwaze kwaba manje ngenxa yezinto eziningi but the fact that you are here we thank God for you siyabonga ukuthi awathathanga lawo maphilisi wayibulala siyabonga ukuthi awuyilengisanga noma besingekho eduze kwakho Mark chapter 4 verse 35
Mark chapter 4 from verse 35. Jesus. Hallelujah. Verse number 35. Ngalolo suku sekuhlwile. Wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhonjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Uhambisane kanye nami ngicela ungiqalele 35. Verse number 35. Ngalolo suku sekuhlwile. Wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Liphilile Nkosi izwi lakho. Thank you, Lord. Linamandla okudala ngekho kube khona. Lihlabahlula amahlathi aseKadesh. Baba wethu onqwele lidabula amalanga bomlilo. Thetha nangalo obomini bethu. Izibuya inkosi zolanda ibandla layo in Jesus name. Amen. La sifunda khona lithi ngabo bona lobo busuku wathi kubo asiweleni siye ngaphesheya. Kukhona ikhathi la khona uJesu akunikeza instruction athi yenza ukuthi yena ebukela kube khona la khona athi asenze. In this case uthi asiweleni, uthi anihambi nodwa, asiweleni siye ngaphesheya. Kuvamsileke ukuthi ama disciples anganaki ukuthi uma ezowenza ummangaliso kukhona istatement asishoyo. Uthi hayi angisho ukuthi welani, this time around asambeni bafowethu. Tshela oseduze kwakho ukuthi uthi asiwele. Let us Sanya understand mama umgo yini wayathi mama uZiyanda ushilo wathangeke angishi iye okha angingethwa oh let us wena inkinga yakho uma ungababona abantu ucabanga ukuthi nalo othi asiwela kekho. Let us kuvamsile ukuthi uma izowela nomuntu wemfundisi uMagalela athi ngikhona ngiwela nawe noma bengekho omfundisi uMgomezulu kodwa let us. Wena ukhathaza ukuthi omama nabekho uthi uJesu let us. Akasho ukuthi wena you have a capacity uwedwa uthi hayi ngiyalazi ulwandle ukuthi like likhuphe lushubula lumuntu ngizobe ngikhona. Uthi ngiyazi ukuthi kulento engikudlulisa kuyini oshaka abavalelwe. Qhubeka nje. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhonjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Bafowethu ayizukuphela lento yokuthi ube nezibukele ezibukayo ukuthi impilo yakhe iyaphansi noma iyaphezulu. Futhi ungakuthandazela ukuba nempilo engenabo abantu abagadile ukuthi uyawa noma uyavuka. Ungene komunye umkhumbi uJesu kodwa khona eminye imikhumbi elandelayo. Kunabantu abagcotshelwe nje ukuthi babheke impilo yakho noJesu wakho ukuthi wenzani. Yingakho kwazibona kuqala ukuthi izinto ayihambi kahle. Ungakabatsheli ngoba kukhona omunye umkhumbi. But we bless the Lord ukuthi umkhumbi esikuno Jesu phakathi. Noma bangaba khona akawuvimbanga lo munye umkhumbi ngoba uJesu akanankinga nemkhumbi engenaye. Inkinga yilabo abasemkhumbini wakhe. Badedele bayi observe impilo yakhe ibona bayofakaza abashaya izandla.
Hawe egameni lika Jesu. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kwase. Kepha yena Kwase. Out of the blue. Eseshilo uJesu sisinoxolo. Out of the blue. Kwase. Uma wabe ngalalela into ethi asiwele, babengazi ukuthi khona into ezokwenzeka phakathi nendawo. Kuthiwa out of the blue. Kwavele kwaqhamuka into abangayilindele. Angiyazi into evele eqhamukela out of the blue. Angiyazi into evele nje yavele sivele sithi ngolimi lethu ezweni sithi and then boom. And then boom. Yakinqika imoto yami ngisathi khamba kahle. And then ingane zami zivele boom sangena kuma drugs. Ngithi khamba kahle. And then phakathi nje ngavele ngazizwa sengigula ngiphatheka. Kwase. Jesu uthe siya ngaphesheya nje. Manje lese sidlula kuyo ithini. Uthe siwela ngaphesheya nje. Then boom kwaphela imali. Then boom. Konakala emsebenzini kwangathi ngiqisha uxoshwa. Kwase kuvele kuba nesimo. Kwase ngavele ngaphendukelwa abantu abengithi sihamba nabo indlela eyodwa. Kwase nje kuvele konakala. Angena amazi anzangathi ayagcwala. Kodwa ekhona uJesu. Angena amanzi ekhona uJesu. Wena awunazi izimo ezenzeke ngekho uJesu. Zenzeke khona ebuka. Futhi uma singakhuluma iqiniso, into ekwenza ukuthi ukhathele kangaka ukuthi uthi Jesu kuvume kanjani lokwenzeke kimi. Utheke imi Jesu wena siwelela ngaphesheya. Manje kanti ubuzongibulala la. Kanti manje ubusho ukuthi before sifika kwiEbenezer ngiyobe ngingasasebenzi mina. Kanti ubusho ukuthi kuzofika iEbenezer mina sengcwabile ekhaya. Uthe asiwalele ngaphesheya nje kanti wena ubusho ukuthi kuyothi kufika lesi sikhathi kube kukhona izinto ezonakele kangaka. Kwase kwavele kwasuka isimo okade ungasilindele. Ngizokhuluma nabantu abathi sisukelwe isimo besingasilindele. Ngizoshumayeza labo Maria abathi and then boom. Yabona into ongakwazi kuyichaza uthi yazi ngigcina khamba kahle noJesu. Kodwa ngazi konakelephi. Hayi ngiright ngiphila ubungcwele ngiyafellowship ngiyanikela kodwa kwase kwavela nekwangena amanzi emkhunjini. Ngiyasubmit ngenza konke kodwa kwase kuvele Jesu kwangena amanzi ukhona. Sibonga ukuthi amanzi angene khona uJesu. Sibonga ukuthi amanzi angene khona. Sibonga ukuthi ulahlekelwe ukhona kuJesu. Qhubeka nje. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na. Wayekhona eyilalele irelaxele. Yabona ngiyayithandazela iattitude kaJesu kule scenario. Leyo ukuthi izinto zonakele mfundisi uChamani. Avela lale. Konakele ngempela kodwa vela lale. Abanye bethu bangabala ukuthi ubuthongo ngina 5 days ngingenabo. Kodwa uJesu kulesa simo vele wayilalela nje. Walala kwangathi akaboni ukuthi badlulapi. Ulela uJesu kungathi akaboni ukuthi uvuka nango 3 uthi konakele Jesu. Uyabona yini? Lithi wayilalela nje sicamelweni. Ngathi wayelinde yabona ukuthi bakhumbule ukuthi ukhona la. Inkinga yakho uma kungena amanzi emkhunjini wakho, the first thing you think abantu. Awuyi kuyovusa lothi asiwelele ngaphesheya. Uqale uyovusa labo ocabanga ukuthi banosizo lakho. And then you come back disappointed. Ukuthi
they didn't come through uma ngidlula esimeni. Lithi abafundi bakhumbula ukuthi konje there is a man around us. Ekhona kodelele. Ngoba uJesu uyakiya kuzukhumbula ukuya kuye. Khona izimo nje nezintushisa ezikwenza ukuthi ukhumbule ukubuyela kuye. Phela kahle kahle ukube kuthiwa uxakekile ngaba ukho la. Ngabe ukhathalele ngasekhaya. Leyo ukuthi ukhathale uzokhathalela khona ithi Jesu nanka amanzi egcwala emkhumbini wami. Nanka egcwala ezongibulala ukhona. Chawe ngicela uqhubeke ngizovala. Wayesevuka wakhuza umoya wathi kululwandle thula uthi du kwanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu. Bazalwane, in this Shakama Ebenezer 2025, God is ready to silence every situation. Hey, put the sound. God is more than ready to silence every situation. Uhlale unokuthula. And this Shakama 2025, ukulungela uNkulunkulu wethu ukuthulisa lezo zimo. Ukube besingamkholwa kahle ukuthi angeke sikhonze 7 days ophelele bese ngenzi lutho ngabe siphethe amapeni namaphepha sithi we are writing a new history. Inkinga yethu size kwi conference efana namanye futhi sithi uma kungalunganga kulonyaka kuyolunga ngonyaka ozayo. Kanti babumngo zizoshona phi izinto ezingaka eyiwele kulonyaka? Oba nofuneka bafakaze ngazo uma akusuwe ukuthi you attended these 7 days impilo yakho yayihlangahlangene wayisethulisa izinto. Kahle kathi thina siyikhiphe emalistini uNkulunkulu asifake kuwo. Sithi hayi mhlambe nje asizukuthola thina. Kudeclare kuthiwa kulo 2 months uNkulunkulu uzowenza what is this? uNkulunkulu uzowenza into ethi wena kanti Jehova unjani? Uvela uthi amen, it's not me, it's not me. Bazothola abanye uhluleka nokushaya izandla. But you were there. Hawungeke insuku engaka ngalali ngikhonze ngathi ngiphethwa isiyezi bese ngiphume ngingaphethe lutho. I refuse. Not this year, not 2025. Janiali mahasuka ba. He is silencing every situation. Oh, peace be still. When usazolwa izimpo ilwile from January. Now after this Ebenezer. Inkinga siyalijwayela izwi futhi siyayijwayela ipresence. Uyabona uyingozi umuntu oshunya izwe kakhulu. Vumelani ngishumayela. Uyingozi umuntu ojwayele ukushunyayezwa ngoba akakwazi ukuzwa into noma sekuheyakhe. Apostle abanye athi kuthiwa ngisukile kanti Inkosi ibonile ukuthi ubususuka wena. Uready ukuthi uwele kulonyaka kukhonto ongayitholanga. Not after ukwenza ngakho kangaka. Not after ukhonza kwakho kangaka. Not after ama sufferings akho angaka. Not after iquke engake kade sezikuthuka zithupha uNkulunkulu wakho. Oh, not after that. Makuthiwa khona inkosi ezophupha izophupha ilande mina. It was not for other people, it was for you. Uyayidinga inkosi ezokuthathala
ikubeke lapha ya inkinga wenzanga to right wenzanga to right I cannot waste ngizohlalela uNkulunkulu and remain the same 2025 angakaphinda bekhona omunye eyango 2026 inokwayo kulonyaka Lord whatever you doing in this season don't do it mawukhomba kanje imine lemi ibheke wena ungakwenzi ngaphandle kwami uNkulunkulu uma ngekho uzofakaza ukuthi uthulisa izimo abezwe sengiyofakaza ukuthi by the way nganinesimo kwi-Ebenezer oh by the way hey khali yahasuka da inkinga wena uyathunywa at your expense hamba sibhekele ukuthi kunjani kwi-conference lokho uthi bayakuhlola nje ukuthi ukhonza kahle nawe ugeza ufika ugqoka ufika ukhonza sakuthunywa uyazi ukuthi bazobuza ukuthi bekunjani kwi-conference kukhona kodwa kwenzekile kuwe abanye bazokuthuma baze bakunike nemali yokuza ube careful ungabi blessing connect abantu kodwa sikudlula isibusiso ngiyakwazi mina mama ngokuthunywa ukuthi mawuthunye ungathuma uchicken la uthi akahamba yesitolo uchicken uzohamba yesitolo abuye nento ayinikeze wena kodwa kade kuuya yesitolo be careful ukhonza sakuthunywa inkinga othunyi ubuyisela kumuntu amthumile sithume thina ngoba sikwi-Ebenezer and we are going back with testimonies yithu ubadlulisela kodwa nawe ubusutholile ngoba eyokulimaza ukuthi bathole wena ungatholanga kade bengekho inkinga uthunyiwe God is ready to silence every situation uyabona uma sifika ebukhoneni bikaNkulunkulu bafethu guaranteed ziyafika izimo ziyafika uNkulunkulu wasenzela into enhle inkazimulo efihla izimo wasenzela nje iuniform yokufihla izimo wasenzela ukuthi sikhonze egumbi linye kodwa sinezimo ezingafani savele thina sayimisuse leyo nto oseduze kwami uthi Nkosi yazi ngiyabonga ukuthi kwenzeke kahle nami ngigcine ngithatha umoya wakhe ngikhohle ukuthi mina akakalungi njalo akakalungi ahlabelela uThawa zashelwe izwi kanti kunomuntu othi indumiso yami mhlawumbe iyona ebizongenzela isimo sibe right ukhonza sakuthunywa twenty 25 angeke kuwama message angaka bese kungabi ibikhe yakho kuthiwa ngomsombuluko there is a power of fellowship kuthi unesibusiso nje sokuthi ukhona ufikile kwaqhutsheka kwathiwa vala umnyango kwathiwa khona ufuneka uxolise kubo ukuthi bebengekho konke lokho akukho nelodwa nje lakhe liqondene nawe inkinga yakho
awukakayithumi usathunyiwe kanti izimo zakho ubungeke uphume ifana after this conference ukube ubungaba fenke kakhumbula umoya ngcolo wangikhumbuza into ethi yabona wena noma usuthanda ukuhlala ungakhonzi awukwazi hayi ngakhonjuzwa umuntu ngakhonjuzwa umoya ngcolo. But do you remember 2 years back when your son was sick and diagnosed with unesifo senhliziyo kwathiwa kufuneka ioperation ebiza more than 120,000. By the way ngaleso sikhathi mina ngisebenzi I'm full time in the ministry. 120,000 ingane ifunda umatric bathi moya ngcwele yabona ukuthi kwi-bank account yakho kusel 500 khona la ngiyakhona uyamcabanga ukuthi bangako 500 ababedingeka kukhande ku 120. My son was about to lose ifuture yakhe ngoba wayezodileyeka ngalana mina kunabantu abazothi kanjani uNkulunkulu wakhe eshumayela kangaka esefa kangaka ngoba kunesixuku seyimo komunye umkhumbi ne abanye bethe hayi abamsizi ngane esontweni lakhe ukuthi angazi kuthiwani kuwe yindaba bengamsizanga laba yashumayela kubo nansi ingane idinga 120. It was this time of the year kukhona u500 khona ngimsizayo for inkonzo yantambama ngathi kuphela inyanga ngino 500 nginama bills are more than 10,000 i-appreciation ntambama ingane sesibhedlela akekho ngangisiza wonke umuntu uxakekile. The only man who silenced the situation $500 is not enough, Lord. Bagana ngawohlanya bangene banyuka ngazothatha imvilopho babuyela sofeni ngawohlala phansi ngafika ngahlala phansi ngabhala ngathi Lord remember me. Ngasho ngingatshelanga umuntu ukuthi ngidlulapi ngabhala ngathi when is the right time ngathi konje wanele lo 500 ngoba abanye bathi bablethe ngo 3,000 kodwa mina nginemeko uNkulunkulu nginemeko edinga le mali. If you are not doing it then no one else will do it. Yophoxeka wena uNkulunkulu yohlaseka wena mayifa leyangane. I didn't have anyone to help me. Neflat lisazongibuza kulo 500 nesaloon for kuya kwi-conference izongibuza kulo 500. Angithi ngifuna ukufika ngishintshe nezingubo kuweni lo 500 weNkulunkulu. Angithi funa ngigibele ngiye Msombuluko to Msombuluko kwi-conference kuwona lo 500. Ingane idinga ama-aphula no banana lapha esibhedlela. Should I leave serving you? Ngihambe ngiyolala esibhedlela nengane. Ngiyake uNkulunkulu kushumayela. Futhi uNkulunkulu mangifikile ngizokuseva ngikuservice alisizana yini. Kuze kubuza umuntu ongena lapha eminyango kwenze njani ngumfundisi uZulu. Ngoba I don't hug her with a smile the way I used to. Ngithi ngisigqoka kanjani ismile konakele uNkulunkulu. Ngisigqoka kanjani ngoba konakele. Imeko yami is between me and 500. Ngiyabanika into abangaxoxa ngayo ukuthi umfundisi uZulu bengekho right kwi-Ebenezer yango 2022. Uma ngenza njalo kunabantu abathi uma besamile obaba umngo kusho ukuthi khona osangakwenza uNkulunkulu.
uma ngenze njalo khona abantu abasathi uma besamile umfundisi uchamane esingazi badlulapi kusho ukuthi kuyahambeka. So can I do it for them? Ngibe khona nje and present my case. Inkinga, you are here not presenting any case. Bafona udokotela bathi Miss Zulu, what we should do? Should we operate him? Can we send you the form so that you can sign? Ngisign ngathi uNkulunkulu ngisayini ukuthi ngizokweleta isibhedlela 120,000. Uma iseshona emva kwalokho ngiyothini? Ngoba isibhedlela soyifuna imali yazo. Ukhona osayina amasheke. Ukhona okhumbula abantu sebekhohliwe. Ukhona bonga abantu bengabongi. Ukhona obhalayo ukuthi wawukhona ngo-day 1 waseva ngo-January zakushaya izimpi waqhubeka waphikelela njengamanje uno-300. I'm presenting my case. Me and my case. Akekho wayengangilamulela. It was me and 500. Gathi, I'm not coming to sign. And please don't operate my son. And please make sure ukuthi maqala ma exam he is out of the hospital. Ngasho ingane ngacishelwa inhliziyo noma yini. Ngathi mkhipheni. The Lord that I serve every day uzoyibamba inhliziyo. Babe ngathi ngiyahlanya. But no, we think this situation kufanele kuphinde wathola ama psychologist njengomzali wengane. Ngoba bayibonile ngishoyo nale abayibonayo lapha. Gathi, by the way, I'm coming on Monday. Ngisho ukuthi mayiphela conference. I'm coming on Monday to collect my son. Gathi ngiyaza ngizolanda umntana ngimbuyisele ekhaya ezoyobhala i-exam. Aqhubeka ngakhonza. Kwafika kwamiwa ngaphambili. Kwathiwa nikhumbule ntambama ukuthi so appreciate. Kwanento ethi ngilove ngoba uNkulunkulu ncane nalokho enginakho. Ngenze njani ngithola iexcuse. Mhlambe yi-excuse leyo ukuthi umntana uyagula. Mhlambe yiyo le ngingayisebenzisa ukubaleka. Ngoba ngeba understand abantu ukuthi udlulapi. Ngathi ngibaleke uNkulunkulu ngayo le report yodokotela. Wathi uNkulunkulu awukwazi wena. Hlala yaphuma iservice yokuqala. Ngabuyela ngathi uNkulunkulu 500 irent la. Ngathi I'm a breadwinner at home. 500. If I choose to side with anyone, side nawe uNkulunkulu. By the way, mayingashona lengane awukho umncwabe engawurana ngalo 500. Usuyayibonela ke wena uNkulunkulu. Kodwa kube khona yami sacrifices ealtar. Ngizosiza wena othi ngize intambama. Othi lokho engiphethe kunele yini? uNkulunkulu uyakwazi ukulunguza ukuthi uqinisile yini ngempela. Even if people don't know, but wazi iqiniso ngawe. Wabizwa kwenza isikhathi se-appreciation. Ngathi sekunjalo uNkulunkulu. Asibuya ngasoletha appreciation. Abuyele emuva. Awulala. Sathi stress phela awusekho emoyeni manje. Ususoba manje ntomboyi ne atmosphere sebandlena ayisekho manje. Usuwethu kuyireality. Ubusho ukuthi le ngane ayi operator. Ngathi not when my sacrifice is in the hands of my Father.
Ngathi inkinga wena Sathane ucabanga ukuthi leya appreciation yami yamukelwe ubishop kanti sesandleni sika baba. Akekho ngicela ufisha kunikeza inyoka. My father is not like that. Ukuthi izandla zakho imbathise your grace ubishop uBM uButhelezi kodwa ubufuna ukukhongozela isimo sami. Amba kuzobe ngibathiswe yena. uNkulunkulu already ukukhongozela isimo sakho. Kwi appreciation ngezandla kaBaba wethu. Fika ngathi akwazi Sathane akwazi. Akusasa eksene. Ingane umuntu owayesevalekelwa umoya abazalwane ukuthi aphefumule athi inhliziyo iyashaya iyakhathala so wayihleze umuntu okwe-oxygen kodwa ngakusasa kwathi makufona inesi kwakhuluma yena sibizana ke ngabantwana bami ngomfowethu athi wemfowethu kwangathi ikhanda lami linomzizizana nje ngathi uye lona misipoko sakhe ngoba ireport eshiwa udokotela izola ifana nalento engizwa manje wathi yazi phela kunenkinga la uqeda nini ukukhonza sengisaba nokubuza ukuthi unjani wangibuza ukuthi ngiqeda nokukhonza phela sometimes uma umuntu esesibhedlela ulalela ama instructions ngathi uvumile lo mntwana kodwa bengebe ama operate ngaphandle kwami wathi ngathi ngesonto kodwa angikwazi ukunyakaza ngesonto ngizohamba ngomsombuluko wathi lana bebebuza ukuthi ubani ongeza azongilanda. Who is this God? Noma sengithanda ungakhonzi. Noma sengithanda. Wakhokha into ka 120,000 or 500 owawusuka eqinisweni ngoba uyoba ingozi wazi ukuthi akusu 500 kodwa ngoba usuza umfundisi uzuletha uNkulunkulu wamenzela kwakusela wona wodwa yingakho I'm able to stand and testify. Angimnikezanga u500 kusela u10,000 khona uNkulunkulu obuka eqinisweni bafowethu athi ngiyeza ngizokulanda ngomsombuluko uma usesena umbhede esibhedlela bangagcina bakumonite wathi sengibuka nje lamakhehla la iduze kwami yesonto uma ngiza la inkonzweni ngazi noma ufuna ngikhonze noma ukuthi anginabe phansi noma ngikhale noma ngenze njani ngoba ngangithi kube bayazi ukuthi uNkulunkulu wakule ndawo ungenzeleni. Ngalesikhathi abantu bene stress bethi sine stress silimela emoyeni iappreciation ufuna 1 no 2 no 3 iappreciation izolungisa isimo sakho. Jesus izolungisa isimo sakho. Izolungisa isimo sakho. Izolungisa isimo somdeni wakho. Oh hallelujah. As if that was not enough. Uma iphuma wayiselindwe isitifiketi umuntu onenhliziyo ecishayo esikoleni. So but he was the best student. Kanjani kade sesibhedlela uyakhokha uNkulunkulu. Uyakhokha uNkulunkulu. Uyakhokha uNkulunkulu. Uyakhokha uNkulunkulu. Uyakhokha uNkulunkulu. Uyakhokha akakwelethi umuntu. Uyakhokha. Wabhala. Babuyela wayobhala. Baphasa ngobhatshela no distinction ngisho umuntu okade in and out of hospitals. It all started ekuthenini ngasho njengaleli verse lokugcina chawe lifunde bese ngivala sihambe siyophumula siyothi inkosi ihlala nathi ngoba ntambama kanti size kuphi kanti izandla zakho uNkulunkulu ngoba after this conference
Shakama Ebenezer 2025, you shall declare like that. Jesus. Verse number 41. Besaba ngokwesaba okukhulu. Bathi omunye komunye, kanti lo ungubani? Lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Who is this Lord? Ubani lo kanti esihambe naye from January? Kanti ubani lo esihambe naye kusukela ngoFebruary? Kanti ubani lona nolwandle liyamlalela? Ukwazi ukuvala inhlanzi singangigwinyi. Kanti ungubani? Kunesayitho ozolibona likaNkulunkulu. Maria mfowethu, after this Ebenezer sizobuzana sodwa. Singasafonelani sithi konakele. Sithi kanti ungubani? Kanti ungubani mama ubuyazi? Kanti ungubani Thawe? Kanti ungubani loNkulunkulu? Kanti ungubani? Kanti ungubani? Nana kanti ungubani? Kanti ungubani loNkulunkulu? Kanti ungubani? Ungubani loNkulunkulu? Nolwandle liyamlalela. He is silencing every situation. Karianda. Ungubani? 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 Fundisa ukhamane. Ungubani loNkulunkulu? Ungubani? Ungubani? Nolwandle. Abafowethu ungubani? Ungubani? After Sunday ungubani? Ungubani? After Sunday ungubani? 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 Nolwandle liyamlalela. Ungubani? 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 Ungubani nolwandle liyamlalela? Ungubani? Ungubani? Monday, who is this God? Hey, ungubani? Ungubani? Ungubani loNkulunkulu? Nolwandle liyamlalela. Who is this God? Oh, ungubani? Nolwandle liyamlalela. 2025, Shakama Ebenezer. Oh. Ungubani? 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 Nolwandle liyamlalela. Ushers, nolwandle liyamlalela. Who is this God? Ushers. Oh, Shalia, Kimanto Kopause, Kepa Sulia. Ungubani? What happened? Ungubani? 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 Hey. Ungubani? Ungubani? Ungubani nolwandle liyamlalela. Hindi kushini tipo sudu punta panta popu. Ungubani? Ungubani? Nolwandle. Supopos kupato. Osama fundista. Ungubani? Ngicela umfundisi khona. Kemoria. Ralia kabasulia. Ungubani? Unyaka usuphela. Ungubani unyaka usuphela? Ungubani? Sibili kushadia. Kushana. Adia manto koto. Adia mama kusa. Snotty. Ungubani? Rilishi. Ikulia. Yakuseve kangaka. Aqedana kwenze.
Nasipha Phuthuma. Ungubani? Oh, olwandle luyamlalela. Ungubani? Ungubani? Olwandle luyamlalela. Ungubani? Olwandle luyamlalela. Oh, hisala kapaka, kapaka paso, kota papase, edi amotokopo. Oh, he is silencing every situation. I cannot see. We are presenting our case. Oh. Yathula ulwandle. Ayathula amagagas. Kapanda. Tapantos. Who is this God? Oh, lethelani ngane. Yes. Hey. Ketete kusha. Hinono kosodobo. Ropontopo sodia. Nikolia kabasodia. Hey, who is this God? Ungubani nasebudaleni bakho. Korea mama. Hey. Kurianta kapa. Rapando. Ungubani. Eli akazula. Zitoko poseya. Oh, aduqele ngiqalalise lo baba. Asale. Who is this God? Who is this God? Ungubani. Monday we shall testify. Oh. Ungubani. Kanti ungubani. Lolwandle liyamlalela. Ungubani. Lo thulisa lolwandle. Kariya baba sotoya. Elia kamanto. Zuta kapa. Usiswa. Hili kushedia. Otoro pokosa. Ungubani. Kanti ungubani nothixo simkhonza. Othulisa izimo. Oh my God. Oh, thank you Jesus. Oh. Yenza impwethu Phuthuma sithandwa sami. Hey. Phuthuma yenza. Akekho njengaye. Abiyanda masulia. Ungubani kanti lo Nkulunkulu. Uthulisa nolwandle. Oh, ungenelela la singacabangi khona. Ungubani lo Nkulunkulu. Kuriya masalia. Rapapa tokoto. Hili katasalia. Ungubani. Lolwandle liyamlalela. Angiyalimondo salia. Oh, he's silencing every situation. He's silencing every situation. In the name of Jesus. Oh. Woo! Bayethe Jesu. Bayethe bawo. Bayethe mnikazi weimpilo zethu. Wena owazi konke ngathi. Owazi nesingakwaziyo kodwa wena uyakwazi konke. Sithi bayethe bawo. Siyakhothama bayethe.
Siyakhothama nakulesikhathi. Siyakhothama. Sizile kule ndawo. Silethe impilo zethu. Ngoba kukhona besingaletha khona impilo yethu. Besiyahlengeka. Besiyalungisiswa. Ngoba uthe wena silungisiswa thina ngokukholwa egameni nasegazini laKristu Jesu waseNazaretha. Sithi bayethe Jesu. Kukuphi la besinganakekelwa khona ngalolu hlobo? Kukuphi la besingaletha impilo zethu bese siyaphiliswa ngaphandle kokuza kuwe? Wena oyithemba lethu lokuqala nelokugcina. Asinalo elinye. Base sifike wena sisikwazi ukufika ukuphelela kwezinto. Yilapha impilo yethu inakekelwa khona. Namanje siyasho sithi bayethe wena wedwa. Bayethe wena wedwa. Ah. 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 Bebuzana bodwa. Bebuza nabamaziyo. Bebuza. Bethi kanti ungubani lo? Kanti ungubani lo? Bemaziyo kodwa bayabuza. Ngoba badidwa imisebenzi yezenzo zakhe. Ayenza imangalisa. Ayenza ayijwayeleki. Iyenza siyazi ngokukholwa. Jesus. Nangokuhlala kuye. Jesus. Siyabonga. Thank you, Lord. Siyabonga. Thank you, Jesus. Bayethe dwala lensindiso yethu. Siyathoba. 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 Sizwile. Sizwile ngomntwana wakho. Thank you, Jesus. Ukudilizile Thank you, wena Jesus. sakubona sakuzwa. Thank you, Jesus. Siyabonga. Siyabonga. Bayethe. Thank you, Lord. Thank you. Ushilo wathangeke angishiye ikha angingedwa ushilo wathangeke angishiye angingedwa zikushile ihlobo cela ungangifakeli drum athangeke angingedwa unami usimakade funa siza ngaleyo nto silethe umnikelo wokubonga ushilo wathangeke angishiye angingedwa silethe umnikelo wokubonga ushilo
angisabi saneleba angingedwa abushilo ukhonza kahle mabengekho eduze kwakho ukhonza kahle mabengekho eduze kwakho ngoba ukhona wedwa angingedwa yena ushilo thangeka ngishiya ngedwa Shayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Thank you Jesus. Nkosi yami Jesus. Angingedwa. Yena ushilo. Khona wathingeka ngishiye singamshayela izandla uNkulunkulu wethu abumko ungwele kakhulu inkosi yenkazimulo ingwele kakhulu inkosi yenkazimulo ingwele inkosi yenkazimulo siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele awu siyabonga baba wethu onamandla onke ukuthi in every situation ukhona siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke sisaphuma emini dumo lokufanele amandla nobukhosi bungobakho baba wethu ongcwele qhubeka uthethe nempilo yethu ngenkonzo yantambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha busisa loya mama busisa loya baba busisa loya sisi busisa loya bhuti busisa loya Sunday school egameni elinamandla lika Jesu size sidibane ntambama sibuye sizokhonza uNkulunkulu wethu ongcwele and present our case to you with thanksgiving egameni lika Jesu. We love you, we honor you, we appreciate you in Jesus mighty name, amen. Ashayele uNkulunkulu izandla. Thank you, Jesus. Siyabonga bazalwane ntambama sikhona ukhona ubaba uBishop SB Zikhali ukhona utata wethu
ubishopi uBM uButhelezi bakhona abafundisi bebandla likhona ibandla likaNkuluNkulu kuzoba konakele ngempela ntambama egameni lika Jesu siyabuyela sayophumula kancane ngizwa singahlala phansi bazalwane kuthiwa kunenkonzo emnandi izowenzeka njengamanje